It's Mega Great Sound Vuma FM. It's exactly 9 minutes before Linda the game demand the Gabriel Tutole and PNDK kangalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ngaphambi kuba uqala lwesine lwakho uqala usuku lwakho namhlanje uphume uye emsebenzini uye kwi-interview uphume kwi business meeting namhlanje bamba ekseni sengiyavala. Ngicela ukukhuluma nawe lemzuzu embalwa nje namhlanje ekseni ngifuna ukuthi kuwena do not compare yourself to your situation, ungalinge nangelinge ilanga uyicomparishe nesimo sakho nanoma nesimo osuke ubhekene naso ngaleso sikhathi, ungalinge uyiqhathanise nesimo nalempi osuke ubhekene nayo empilweni yakho. Ungalenze lo phutha ngoba once wenze lelo phutha uzovele ubone ngathi isimo sakho ubhekene naso sikhulu kakhulu kunawe, bese lokho kwenza ukuthi uvele ulahlekelwe yithemba, uvele ubone ngathi isimo sakho ngeke salunga, ubone ngathi inkinga obhekene nayo ngeke iphinde ilunge, ngeke iphinde idlule ngoba usuke wathatha isimo sakho wasibeka phambi kwakho wase wayibeka nawe la eceleni wase wayiqhathanisa. Uzothi mawubheka isimo sakho bese uyibuka wena uvele uyibone umncane kunesimo obhekene naso. Uzothi mawubheka ubuhlungu bakho bese uyibuka wena uvele uyibone umuntu engeke kwazi ukusurvive lobuhlungu obhekene nabo. Uzothi mawuthatha isifo sakho usibeka la bese uyiqhathanisa naso vele uyibone ukuthi angeke ukwazi ukusinda kule sifo obhekene naso. Kodwa nansi into ngicela ungenzele yona njalo mawubhekana nempi, njalo mawubhekana nobuhlungu, njalo mawubhekana nenkinga noma ubhekana nesifo empilweni yakho, thatha isimo sakho usiqhathanise noNkulunkulu wakho ubone ukuthi ubani oyoba mkhulu makunjalo. Mawenza njalo uyakuba namandla, uyabuyelwa yithemba, uyakwazi ukuphinda usukume ume ngoba angeke kuze kwenzeke ukuthi uNkulunkulu wakho abe mncane kunesimo sakho, ngeke kuze kwenzeke ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo odala umhlaba odala amazulu abe mncane kunenkinga obhekene nayo. Njalo uNkulunkulu esimkhonzayo uyohlezi emkhulu kunezimo esibhekene nazo, njalo uNkulunkulu wethu uyohlezi enamandla kunobuhlungu nokugula nenhlupheko esidlula kuyona. Manje uma sibeka yena la bese sibeka inkinga yethu, uNkulunkulu wethu uyohlezi emkhulu kunesimo sethu. Kodwa masibeka thina nesimo sethu bese siqhathanisa, izimo zethu kungenzeka zibe enkulu kunathi. Uma zinkulu kunathi sizovele sibone ngathi sizosihlula futhi ngeke sikwazi ukuphuma kuzona. Ngifuna ukuthi ke namhlanje kuseni uthathe isimo sakho usibeke phambi kwakho bese uthatha noNkulunkulu wakho umbeke phambi kwesimo sakho, ubone ukuthi ubani yoba mkhulu kunesimo sakho ngoba zobe zindala zombili. Mkhulu uNkulunkulu wethu esimkhonzayo kunoNkulunkulu kunezimo ezikhona emhlabeni. Yingakho uDavid wakwazi ukuthi mayibhekene nengonyama nebhele ehlane wanqoba ngoba wasuke wathatha ibhele nengonyama libeka phambi kwakhe wase wabheka uNkulunkulu wakhe, wavela wabona uNkulunkulu wakhe emkhulu kunesimo singaphambi kwakhe. Yingakho akwazi nokuthi noma esebhekene noGoliath, ngoba ubhekisisa kahle kahle uGoliath wayemkhulu kunoDavid, kodwa uDavid wavele wathatha uNkulunkulu wamqhathanisa noGoliath, wavele waba mkhulu ngoba uNkulunkulu wakhe umqhathanise nesimo sakhe. Yingakho uzokwazi ukunqoba ngoba uzothatha isimo sakho usiqhathanise noNkulunkulu wakhe bese uyanqoba, bese uyaphumelela, bese uyakwazi ukudlula. Abanye bazothi abake bafika kulesimo babesadlula kodwa wena bekubona udlula ngoba uthatha isimo wasiqhathanise noNkulunkulu. Bazothi sebebhalile odokotela bethu salelo inyanga ezu6 uphila, bese uthatha ireport kaDokotela bese uyiqhathanisa noNkulunkulu wakho, kusho ukuthi uNkulunkulu wakho mkhulu kunesimo nane report kaDokotela. Uthi uyabuya kuDokotela kutshela ukuthi angisaboni lutho emzimbeni wakho, indaba ngoba uthatha isimo sakho wasiqhathanisa noNkulunkulu. Anxake kuDokotela uthi kwenzekaleni, kanti uthatha isimo nje wasiqhathanisa noNkulunkulu wakho, kusho ukuthi uNkulunkulu wethu mkhulu kunesimo sakho. Ngisho njalo ke kuseni ungalenzi iphutha lokuthi uyiqhathanise nesimo obhekene naso. Yingakho phela uPeter wakwazi ukuhamba phezulu kolwandle into engakaze yenze ngoba uPetro akazange ayibuke yena wasobuka namanzi, kodwa wavela wabuka amanzi wasobuka noNkulunkulu wakhe. Wathi uNkulunkulu engimkhonza unamandla okwenza izimangaliso, wakwazi ukuhamba phezulu kolwandle abanye abantu bengakwazi ukuhamba phezulu kwalo lwandle. Abanye abantu bazocwila kulezi zimo odlula kuzona kodwa wena uyakwazi ukuhamba phezulu kwazo ngoba usuke wabeka uNkulunkulu wakho wamqhathanisa nesimo sakho. Iyona nto phela yenza uJoseph ukuthi agcine enqobile ebusile ngoba wasuke waqhathanisa abantu nesimo sakho, wangayiqhathanisa nesimo wasiwakwazi ukuthi unqobe. Uyakwazi ukunqoba, uyakwazi ukulela ngaphesheya, uyakwazi ukuthola umvuzo uNkulunkulu akakubekele wona uma ungayiqhathanisi nesimo kodwa uqhathanisa isimo sakho noNkulunkulu wakho. Ngiyazi sikhulu isimo sakho, ngiyazi sinamandla isimo sakho, kodwa ngeke size sibe namandla ukudlula uNkulunkulu wakho. Kodwa njalo mawuyiqhathanisa naso uyosibona sinkulu kunawe, uyosibona sinamandla kunawe. But the day usiqhathanise noNkulunkulu wakho, obvious uNkulunkulu wakho uyophuma enqobile, uyophuma namandla. Yingakho phela Paul benosila bakwazi ukuphuma
ejele beboshiwe ngoba basuke baqhathanisa ijele noNkulunkulu wabo bathi ijele liwubala uNkulunkulu wethu mkhulu kunejele mkhulu kunamaketanga bathi so focus ekudumiseni uNkulunkulu wethu kwaqashuka amaketanga ejele kwazama nejele baphuma ngoba baqhathanisa ijele noNkulunkulu wabo bangayibuka bona babuka nesimo sabo enganingakho phela no Shadrach no Meshach no Abednego bathi noma befaka esithandweni somlilo bangabuka umlilo but bafocus uNkulunkulu wabo but we serve a God who's greater than this fire that we are facing. Our God is greater than any obstacle. Umkhulu kunazo zonke izimo esingabhekene nazo. Ungayiqhathanisi nesimo sakho kodwa qhathanisa isimo sakho noNkulunkulu wakho uzobona ukuthi khona umvuzo ozowuthola khona into enamandla uNkulunkulu akazokunikeza yona. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. Asibona ngolwesibili. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.